leyo platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Uma ukhona olwangakholwa asithama ungena ngenhloso yokufunda ekuphikisana mfowethu. Khona into ehlele enhlizweni yami about iy'ngceki zenkosi ezithi ibiziwe. Ngicela ungizwa ngomoya engenyanga. Whereas I have discovered ukuthi maybe 90% yabefundisi, abapostoli, abaprofeti, abavangeli, abelusi, nothisha, few of them ababiziwe, bambalwa ngempela. Ngoba uNkulunkulu mekubiza ekuthuma, okokuqala mekubiza ukubizela kuye azokhanda wena kuqala. Okwesibili bese kuyisa kubantu ekunikeza umlayezo. Mekubiza ukubizela kuye azodila nawe. Maqede ngawe senikeza wena umlayezo ukuthi uyise kubantu. And uyakutshela izinto ekumele uyikhulume. For example, uchapter 10 ncwadi kaMateyu lithi iBhayibheli wababiza laba beshumi nambili wabanikeza amandla. Wasebanikeza ama-instruction ukuthi ningayi emzini yabezizwe, hambani ey'mvini ey'lahlekileyo zakwa-Israyeli nasemzini yaseSamariya ningangeni. Ekuhambeni kwenu shumayelana umbuso. Bebene-clear picture abapostoli ukuthi njengoba behamba kumele baye kuphi, bayokwenza ini, umlayezo abawuthunyiwe kumele bathini. That's why ke uma bebanjwa abapostoli encwadini ezenzo lithi iBhayibheli banikezwa ama-instruction ukuthi bangaphindi balibhade noma bangaphindi baliphathe igama likaJesu, bangaphindi bamemezela ngalowo muntu. Bathi abapostoli, zibukeleni nina ukuthi kufanele yini ukuthi silalela nina kunokuthi silalela uNkulunkulu. Bathi abapostoli, angeke sithula ngesikuzwile nesikubonileyo. Now leyo nto leyo ikhulunywa abantu abane-clear picture, abanikeza umlayezo nabawuqonda into abayithunyiwe. Iningi lethu namhlanje kulesi sizukulwane sanamhlanje bambalwa ababiziwe bathunywa, baningi abayithunyiwe. Iningi labo lathunywa abantu. Abanye bebekhonza kwamanye amabandla, kwakhona abazalwane bathi uyabona indlela obizwe ngayo nomfundisi akasaboni lutho lapha kuwe. Naye waye-approve le nto lokuthi uyabona ngempela ukuthi ubiziwe, wakhishwa ebandleni, wakhishwa labo abazalwane. And once waphuma ebandleni ukhishwe iqembu elithile ohamba nalo, kofuna njalo uthobela umthetho lelo qembu ngoba ukuphefumula kwakho kuncike kubo. Abanye bacabanga ukuthi ngoba beshumayela abantu basukomama ngeenyawo ubizwe uNkulunkulu ngenxa ezambula, acabanga ukuthi unazo. Ngamanye amagama irespond yabantu umeshumayela yayenza ukuthi yena ecabanga ukuthi ubiziwe ngenxa yokubona irespond abantu abasukuma beenyawo bashaya izandla, noma abantu uNkulunkulu amnikeza inkonzo yehealing ecabanga ukuthi ubiziwe, and by so doing uhamba oqala ibandla athi ubiziwe. Abanye bakhishwa ulaka ebandleni, wakhishwa ucasuka ethi yamdina lento ahamba yoqala amabandla. Bazalwane bami, ababizwe uNkulunkulu ngoba lento kufuna siyicacise. Abanye bangababuza nje ukuthi awungitshela mawuthi wena ubiziwe, ubizwe ubani, wathini uNkulunkulu kuwe uma ekubiza. Abanye bazocela amaphupho kulento yasoloko ifikile kimi, yabona njalo ngiphupha ngime phambi kwabantu. Abanye ngathi lokho ngiphupha inhlanzi eziningi bangichazela ukuthi lezi inhlanzi eziningi zishabazalwane. Lento lezo lokho kunezitoli ezichazwayo ngalabo abantu abathi babizwe uNkulunkulu, kwabona abangayi-understand kodwa abathi baphethe umlayezo ukuyotshela abantu, kodwa basadidwa indlela kwabona bathi babizwe ngayo. Bambalwa abantu ababizwe uNkulunkulu, ngiyanitshela bazalwane. Kodwa baningi abacabangayo ukuthi babizwe. Abanye bezobekhuluma ukuthi lo uyi-elder sebandleni, ubaba sebandleni, lo umama sebandleni. Abanye bazalwane bami batshelwa abantu kanti babaqhatha nebhizi. I'm telling you, bambalwa abantu ababizwe uNkulunkulu. That's why ke akulula ukumdivert umuntu o-understandayo ubizo nomlayezo anikezwe wona ukuyoshumayeza. Kodwa iningi lethu abanye sabizwa indlala, abanye sabizwa abangani,
abanye sabiza uquqaba lwabazalwane lalihambisana nathi lasithengela i-sound system, abanye sacabanga ukuthi ngoba sinolwazi sibiziwe, abanye babizwa ulwazi lwabo lwaseBible school, abanye babizwa nje bayacabanga kodwa obizwe uNkulunkulu uyamazi ambizile, uyalazi iphimbo lakhe, uyawazi nomlayezo anikezwe wona, uyabazi nabantu abizelwe kubo. Kodwa iningi lethu siyacabanga ukuthi sibiziwe. Abambalwa ababizwe uNkulunkulu ngoba bayayazi i-direction ababizelwe kuyona, bayayazi ne-assignment, and ababizwe uNkulunkulu bayayazi ukuthi babizelwe ukuyokwenza ini. Mase beqedile uyozwa ngaba uthi ngulwile ukulokuhle, ngikugcinile ukukholo, ngoba uyayazi assignment. Iningi lethu siyacabanga. That's why ubhala athi ningakujabuleli ukuthi nibe ngabafundisi nibe baningi ngoba ukuhlulela kwenu kukhulu. Uma sisadideka ukuthi sabizwa kanjani, sabizwa ubani, wathini kithi, kodwa sinayo imessage yokutshela abantu, kodwa sazi ukuthi ubani esibizayo wasibiza kanjani, sachaza amaphupho, sachaza umbono, wezwa ngomama kamakhelwane, wezwa abantu abakulandelayo. Abanye banengane kwathi mina mangikhula ngabona ngilandelwa abantu. Hayi bazalwane, le kulandela ngabantu nokuphupha no. uJesu ababizile, ubabize straight, wabanikeza umlayezo. Iningi lethu siyayicabangela nje ukuthi sibiziwe, kodwa ngeke siniphikise. Niyobona mhla kufika ngaliya ukuthi akaze wabizwa nje udivert umzimba kaKristu kuba nomsindo ngoba uthi nawe ubiziwe kanti wacelwa.